Nginibingelele ingane zakwethu, niyaphila lapho? Ngiphilile mina bafuthu, yabona? Bengicela ingane zakwethu ukuthi phinde futhi sishare nanti izwi lenkosi wey'ngane zakwethu, yabona? Lapha kuJobe. Oh, ngesingisi Job chapter 1 verse 1, yabona? Job chapter 1 verse 1. La ingane zakwethu hey, ithi ngilifunde ke leli verse leli ingane zakwethu bese mhlawumbe ngiyachaza ukuthi indaba yami ihamba ithini kahle kahle indaba yami. Yabo, kodwa la ingane zakwethu engakusho nje ukunigqugquzela nokunivuselela nokuthi mhlawumbe umntakababa mhlawumbe uyibona sengathi wenza izinto ezirong kakhulu, ubona sengathi wena angeke kusalunga, angeke usashintsha, noma kuthiwa ucabanga ukuthi mawunikele impilo yakho kuJesu Kristu kofana ukuthi uyimoshela isikhathi sakho. Lutho ngane yakodazi, usengashintsha ngane yakodazi. Lezo zenzo ozenzayo izimbi ngane yakwethu usengashintsha, yabona? Nathi siqhamuka khona lapho, yabona? Futhi asikulahla, sikwahluleli ngalokho ngane zakwethu, yabona? Ngisho ukuthi umbulala uqobo lwakhe, yabona? Usengashintsha ekubeni umbulalo, yabona? Nanokuthi abantu abaningi banokuthi kunzima ukukholwa uJesu Kristu, kunzima ukuphila lento yokukholwa, yabona? Fa ube yabona uma umuntu mfethu uyakhona mfethu ukuthi uyenze into right, uphile emhlabeni, yabona? Uyakhona ukuthi uhambe ngobuqotho nokuthi ube umuntu o-right emhlabeni, yabona? So ngizocela ukufunda leli verse engane ukuthi kunisharela ukuthi nawe mntakababa usengashintsha futhi usengakhona ukuthi uyiphile nje impilo e-right, yabona? Ungaze uyilahle uyitsho ukuthi hayi into yabantu abathile ukuphila impilo e-right, yabona? Nawe usengakhona ukuthi wenze kahle ngane yakwethu, yabona? Okay, silifunde ke leli verse Job chapter 1 verse 1, noma uJobe ngelesiZulu, uJobe, yabona? uJobe sotobe uJobe njalo sithi uJobe. Lithi there was a man named Job. Ngizokuchala ngala ukuthi ngesiZulu ukuthi lichaze ukuthini leli verse leli, kodwa nje ngifuna ukuthi ubone leli verse leli ukuthi hayi uma umuntu ophila emhlabeni yazi uyakhona ukuthi uphile impilo e-right, yazi? Yabona, uphile nje impilo yokungenza into e-wrong, yabona? Ngokusizwa uNkulunkulu nangokusizwa uJesu Kristu, yabona? Kodwa le mpilo khona uyiphila uma usunikele impilo yakho kuJesu Kristu, ingane zakwethu. Okay, lithi there was a man named Job living in the land of Uz who worshipped God and was faithful to him. He was a good man, carefully not to do anything evil. Mangilichaza ngeliZulu leli verse lithi kwakukhona indoda igama layo kwakuuJobe, wayehlala ezweni lase-Uz, yabona? Futhi khona indawo kwakuthiwa i-Uz. Lithi wayekhonza uNkulunkulu ethembekile futhi kuye. Who worshipped God and was faithful to him. Wayekhonza uNkulunkulu ethembekile kuye. He was a good man, wayindoda eqotho, uyabona? Mangilichaza ngesiZulu lithi careful not to do anything evil, eqaphele ukungenzi into embi, yabona? Okay, leli verse mawulifunda ke lithi le ndoda le yayihlala ezweni lase-Uz ikhonza uNkulunkulu, number 1. Shuthi ungakhona ukuthi wenza into e-right uma ukhonza uNkulunkulu, number 1, uma usunikele impilo yakho kuJesu Kristu. Ngoba le ndoda iyayikhonza uNkulunkulu, ithembekile futhi uNkulunkulu, udinga ukuthi uthembeke kuNkulunkulu, uthembeke kuJesu Kristu. Lithi he was a good man, wayeyindoda eqotho. Hawu, uyakhona ukuthi uma uphila emhlabeni ube nje umuntu oqotho bakwethu, yabona? Ungenzi into e-wrong. Nami uJobe ngane ukuthi isibonelo esihle ukuthi he was a good man, wayeyindoda eqotho mangichaza ngesiZulu, yabona? Yabona? Lithi carefully not to do anything evil. Lithi wayeqaphela ukuthi angenzi into e-wrong, yabona? So uma umuntu emhlabeni futhi uyakhona kahle ukuthi siyakwazi kahle ukwenza into e-right singabantu emhlabeni. Ingani nabo uJobe babedla iphalishi njengami nawe bakhona ukwenza into e-right, yabona? So uma umuntu nje ophila emhlabeni uyakhona ukuthi ngokusiza uNkosi uJesu Kristu uphile impilo e-right eqotho, yabona? Ungenzi into e-wrong, yabona? Uyakhona ukuthi ukwenze umuntu ophila emhlabeni naye ability, naye le ndoda ethiwa uJobe, yabona? Omunye uzobuza umbuzo kethi wena Sibusiso nje uphila shuthi wena uphila impilo eqotho kulokho mntakababa sekujaja uNkulunkulu kulokho. Ngeke ngisho ukuthi ngiphila impilo ngiyiqhakambise ngithi ngiphila impilo eqotho, yabona? Kodwa ngizama ukusherela ukuthi uma umuntu odla iphalisha emhlabeni uyakwazi ukuthi uphile impilo eqotho njengale ndoda kwakuthiwa uJobe, yabona? Into edinga ukuthi unikele impilo yakho kuJesu Kristu bese nawe umuntu o-right, usengashintsha ngane yakwethu, yabona? Nale ndoda ekuthiwa uJobe le ukuthi lithi wayindoda eyikhonzela uNkulunkulu, ehlala ezweni lase-Uzi, ethembekele futhi uNkulunkulu, yabona? Eyindoda eqotho eqaphele futhi ukuthi akayenzi into e-wrong, yabona? So uyakhona ukuthi uyiphile impilo kanjalo, yabona? Yabona? Akusiyo into yasemamuvini le, uyiphile impilo in real life njengoba siphila nje in this 21st century. So sengida nginishele ngane ukuthi nawe usengayenza into e-right ngane yakwethu, yabona? Ngiyabonga, niphile nibe right lapho.